Banibane izela phambi kwenu. Igama lami Gugu Mantengu, Mantengu kahle. Mantengu. Ngisanda ukufika kuleli bandla kodwa ngiyakubona ukukhanya. Konke ukukhanya esengitholile kuleli bandla. Angazi ukuthi ngachaza ngithini uNkulunkulu izinto asengenzele zona. Bese ukuthi sekuphelile lapha ekhaya ikinto esingayenza ngoba bese sihleliwe ekhaya sonke kungekho umuntu ovukayo. Kodwa uNkulunkulu ngomkhuleko wenza ukuthi kuqhamuke abakhe abazokwazi ukuthi basihlawule kulolo sizi lolo ebesibhekane nalo. Even yonke into eyenzekayo ngiyabona ukuthi ayikusho mhlawumbe iplan kaNkulunkulu ngoba ngisho izinto ade ngisho egcekeni kwenzeka kwezinto ngelinye ilanga sathi siyahamba sahlangabezana nengozi yemoto. Ingozi yemoto ayizange izisigqibe kodwa sakwazi ukuthi siphume kule ngozi yemoto siphinde futhi siphile njengoba siphile uNkulunkulu esigcinile. Nangelinye ilanga ngithe noma iqedo ephothula lokade kusebenza ngathi mina ngcono sifuna indawo mhlawumbe isilimi. Ngayithola indawo salimanyana lapho esalima khona ekhaya. Hayi kwathiwa lento esilimile ngathi ayizwakali kahle. Kodwa bangifake bakwazi ukufaka leyo mali eyayincane babeyifakile ukuthi ngoba silimile. Saphinda futhi kulonyaka baphinda futhi bathi besifunela umuntu manje uzosihlakulela esenzele zonke izinto. Kodwa ngangathembi ukuthi khona imali abazosinika sona ngoba uyazi abantu basekhaya. Baphinda futhi bafona basho ukuthi angize imali seku-right angize ngizohlangabezana nabo. Ngibonga uNkulunkulu konke lokho bangangakuthembi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga nangempilo yami yonke nje uNkulunkulu angigcine yona nempilo yomndeni wami ukuthi namanje sisaphila noma singenamadola kodwa uNkulunkulu uyayiveza kuthini ukuthi njalo njalo uNkulunkulu sekungenile kuleli bandla. Ngiyakubona ukukhanya, ngiyakubona ukuqhubela phambili. Ngizotshela nalabo mhlawumbe uNkulunkulu abangathembile uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila unamandla okumvusa umuntu. Mhlawumbe kuba uNkulunkulu akasivusile ngabe mhlawumbe umuntu akekho emhlabeni kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalolu thando ahlala njalo asinika lona avuselela njalo size enkonzweni sizongcela lolu bisi lwaNkulunkulu uNkulunkulu asilethele lona. Siyambonga uNkulunkulu esinikezile lokho asinikeza khona siyabonga amandla akhe nalokho esingenakho futhi siyazi uNkulunkulu ngelulanga uzosivusela uzosigcinela hayi ngoba sisonke izandla kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi nalapho sizobe sikhona uzofika futhi uzosivusa. Ngiyabonga amandla la endlini abantu bala endlini abanomusa kangaka abanothando kangaka. Umama usithole nobaba usithole nabo bonke nje abantu abala endlini banomusa ngiyabathanda nabo bayangithanda nengane zami buka ziyagqoka every day. Ngizotshela uSathane namhlanje uSathane ngiyamtshela ngigqibela ngayo akaze abe namandla uSathane namanje akanawo amandla lapha khona. Uyangibona ngiyaphila la ngikhona ngoba uNkulunkulu ukhona. Angisabi mase ngishilo ngithi uNkulunkulu ukhona nangempela ngiyamethemba uNkulunkulu. Ngiyabonga nakubamtsibande nomoya wakhe nje ngiyathanda everything yakhe ngiyayithanda. Ngiyabonga nakumyeni wami ngiyacela uNkulunkulu njalo angibhanzele yena ngaso sonke isikhathi ngiphakamisa ngendlela angibekezelela ngayo nami ngendlela engibekezela ngayo. Ngiyabonga nomndeni wami ngiyawucela la ukhona la uzwa khona na uthinteke ngoba sonke sa catch up uSathane kodwa siyokhishwa uNkulunkulu ngegama likaJesu. Ngiyabonga kakhulu.